Khuluma nani nonke South Africa Nkosi yamakhosi Jehova. Khuluma nani amaThonga, khuluma nani amandawe, khuluma nani amaZulu, khuluma nani amanguni. Khuluma Dr. Buwe Mhlanga. Khuluma ngo South Africa, tshela South Africa yonke ngomsebenzi yami ngiyenzayo ukunceda abantu. Ngomsebenzi wami ukunceda abantu ngokweqiniso. Khuluma nani amazwe ngaphandle, khuluma nani abalaleli emakhaya. Khuluma ngomsebenzi wa Dr. Buwe Mhlanga ukusiza abantu. uDr. Buwe Mhlanga usiza umuntu ngokweqiniso. Angikale ngezinamba zami lezi ngizisebenzisayo mina Dr. Buwe Mhlanga. Inamba ithi 065 674 8648. Yayiphinda le nombolo 065 674 8648. Itinye isibili 079 9 11 32 42. Ngiyiphinde le nombolo 079 9 11 32 42. Lezo inamba la ngitholakala kuzona mina Dr. Buwe Mhlanga eStenga kwaDukuza KZN. Ngihlala ngaseMayevili Madanchini. Mati ugibelile itaxi uthi ngiyehla bodini Mayevili bodini. Itaxi uyigibelela eRegstenga. Ndithi ngimazise ngesipesheli Sysefikile espesheli. Espesheli seqiniso. Espesheli seqiniso. Khuluma nani abalaleli, khuluma nani nonke bamazwe ngaphandle. uDr. Buwe Mhlanga ulapha ngokweqiniso. Ngithi nasi espesheli ngimtshela sona 6 ne7 April. Awu sekulungisile imithi yabantu yempumelelo yokushonishwa yokuthi uhlale kahle uvikela abathakathi uvikela zitha uvikela sibhamu. Indoda kufanele ukuthi isibone lehlale izivikelile ngoba kuyafiwa kulomhlaba. Kusho Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Una inhlanhla yakhe ubhalisile inhlanhla yakhe ke leyo. Lo umthembile Dr. Buwe Mhlanga nalo umthandayo. uDr. Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso. Angiwaqambi imanga ngikhuluma iqiniso la kaNkulunkulu. Nasi special sifikile 6 no7 April. Amadoda 6500 200 yamakanda ikhombe yamakanda nemsiki makandlele 250 yesigaba samakhosazana 500 wasentabeni 150 uhlweza ema55 rand. uDr. Buwe uyehlisile uphondo la ka38,000 walifaka ku6,500. Yini ibanga lokho? Ngokuthi umuntu ngiyamthanda. Akusho ukuthi lo muntu uthanda umuntu ngalo uyasontweni, akunjalo. Nami ngiyaya sontweni kodwa nginaqiniso lokuthi umuntu ngiyamthanda. Umuntu uwenzwe ngoNkulunkulu, uyimvelo yaNkulunkulu. Nami ngiyimvelo yaNkulunkulu, kufanele sizwane singabantu. Angumcabangeli into imbi umuntu ngoba ngiyinyanga, angusebenzisi umuntu okuthakatha abantu. Angusebenzisi umuntu okovala enye inyanga. Angusebenzisi umuntu okuthakatha abantu. Ngoba umuntu ngiyamthanda akusiyo wami umuntu waNkulunkulu.
umuntu uyangisiza ukukhuluma naye, umuntu uyangisiza kule nto ngifuna kuyenza ngedwa ningakhona ukuyiphakamisa, ngiphakamisa lo muntu. Ayikho ngisho ukuthi umuntu ngiyamthanda ngoba umuntu uyena usiza omunye umuntu. Uyakhuluma ke Dr. Buwe Mhlanga ngo-special 6 ne-7 April sesifikile. Wena ungabhalisanga usalile. Ungaphindi ungikhalele mina Dr. Buwe Mhlanga ngoba uphondo luzoba 38,000. Esikubo sizoba 58,000. 59,000 hayi 58 kubo 59,000 siya ku-60. Intindili ayihambi yodwa. Intindili ihamba nekhombo. Ingaba ihamba nophondo, ingaba ihamba nosugubu. Intindili umuthi wenhlanhla. Intindili umuthi wenhlanhla. Ndikhuluma nani nonke South Africa. Ndikhuluma nani nonke abalaleli makhaya. Ndikhuluma nani nonke bamazwe ngaphandle. Ndikhuluma no South Africa yonke, Mpumalanga, Ntshonalanga, Ningizimu, Nyakatho, amagumbi mani omhlaba. Ndikhuluma ukuthi mungilalele ukuthi ngithini mina Dr. Buwe. uDr. Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso. Amaphondo yiwo ke lawa bengimkhomba namuhla kwadlala isiki. Ayanqaba ukuhlalisa ngendaba yemafo. Ayanqaba kuwahlalisa ngendaba yemafo. Nawa amaphondo la niwalanda lo kaDr. Buwe Mhlanga kusuyile uphondo lokuhlala, uphondo leqiniso. Niwalanda kaDr. Buwe Mhlanga abe muntu mumthembile. Abe muntu umthembile nonke South Africa mthembe Dr. Buwe Mhlanga ukuthi usebenza ngokweqiniso. Angumniki umuntu into yokudlala, ngumnika into le izomsebenzela. Angumniki ithoyisi umuntu, ngumnika into izomsebenzela. Amaphondo kwaphinda kwesithathu. Manje ngeke ngisaphinde ngenze special samaphondo okugcina. Lo uzosila uyolanda ipondo nentindili kuzoba u38. Lo uzolanda esigubu nentindili kuzoba u59. Ama price aqala kubuka ngomuhlaka 8. Especially sesiphelile. Akasa umuntu angifonele akhulume ngemali yophondo phansi, ngeke kwenzeke lokho. Kuzoba kukhuluma ngemali enkulu ngoba phela sengizamile kubasiza abantu South Africa. Ngizamile kubasiza ngoba ngiyabathanda. Ngoba manje nami Dr. Buwe Mhlanga ngiyasithanda ngoba ngisithanda mina fanele ngithande umuntu. Ngoba abantu baNkulunkulu akusumuntu womuntu. Mphefemulo womuntu awazi ukuthi uvelaphi, waziwa ngoNkulunkulu ngoba ngikhuluma imphefemulo lowo. Ngoba silamhlabeni silaphana ngokwenyama. Umphefemulo ngeke ukwazi ukulapha ngoba umphefemulo waJehova. Silapha nyama ukuthi ingalemali, inyama ingathakathwa, inyama engayenziwa lutho ngomuntu. Uze kufike isikhathi sakho sokuthi ukubize uNkulunkulu uye kuyena. Ngiyanthanda nonke South Africa, especially sa 6 ne-7 April. Ngoba bengishilo ukuthi le special sa 6 ne-7 April u6,500. U500 okubamba ndawo. U500 asentabeni. U200 nofiti wamakhosazana.
u200 wekhombo yakho yamaqanda nenalithi namakhandlele. Bodlela lakho lo whisky Johnny Walker nebodlela lo Sysefikile. Awungotshele kwenza bambuyisele bodlela lo Sysefikile bakhombe manje. Ngoba athathe nentindi lezi bakhombe lezi zingathungwanga. Awuthethe ngikhombise abantu bayibone Sysefikile le ngikhuluma ngayo. Ngoba abaningi mangibatshela ku Sysefikile amakhosazana athanda kakhulu Sysefikile. Iwayini lidala hayi mawayini ayenziwa manje. Sysefikile iwayini lidala leli bashona abantu badala baphuza lona. Iwayini lumnyama lihloniphekile. Lihloniphekile liphuzwa ngomakhosazana. Masiyabeka kumsamo wethu nomsamo wami mina mhlanga ngifaka uSysefikile. No Johnny Walker noma Red Label. Angisifaki Siminofu ngoba isiminofu siumlilo. Khuluma nani South Africa, khuluma nani amazwe ngaphandle. Manje ngoba ngikhuluma ngimazisa ukuthi awukhaka lababhalisa bayenze kahle kakhulu abalande emaphondo abo. Lababhalisa abawalande emaphondo abo. Funa Sysefikile ngibakhombe. Babone South Africa ukuthi mangikhuluma ngoSysefikile ngikhuluma ngani. Angifuni whisky bayazi. Nayo iwayini ngishoyo ukuthi Sysefikile. Ngikhombisa nina nonke leyiphuzwa ngomakhosazana. Nayo iwayini le ngishoyo ukuthi Sysefikile. Sysefikile ke le. Lephuzwa ngomakhosazana, lephuzwa amandawo. Lephuzwa ngendluzi. Nayi wayini lengumkhombisa yona uSysefikile. Khombisa nonke South Africa nibone mangikhuluma ngoSysefikile into ningayazi. Yona ithandekayo kakhulu ke emuzini wakamhlanga, endlozini lakamhlanga, emandaweni yakamhlanga. Le ithandekayo ukuthi ngikwazi kwakha kahle emaphondo. Mangibafakela ngilizwa ukuthi iphondo leli liyasinda liyaqina liphondo kuphela likhuluma lisebenza ngokweqiniso. Ngitshela nonke South Africa lo ulibonile kufanele atheke lona amakhosazana uzojabula. Welona Sysefikile leli bengilisho mina Dr. Buwe ngikhuluma ngoSysefikile. Namuhla ke Dr. Buwe Mhlanga uthi uyabathanda abantu ngokweqiniso. Hozani kufikile 6 na 7 April. Namhlanje ngijabule kakhulu kulabantu babhalisile ukuthi awucha sengibalungiselile izinto zabo umuntu weqiniso. Uzogcaba umuntu wenhlahla amwayi. Igama lo umuntu kubizwa ukuthi amwayi. Uwona kufanele uzogcaba namhlanje. Muhla ka 6 na 7 uza kwamhlanga impela wogaba amwayi. Wokuvula inhlozi, wokuvula umsebenzi, wokuvula inhlanhla, wokuvula abantu bafuna ukufuna umsebenzi, wokuvula abantu bahluphekile ukuthi nabo bakwazi ukuthola singwa. Khuluma nani nonke South Africa nazi inamba za Dr. Buwe Mhlanga. 079 911 3242 079 911 3242. Ndifuna singakathungwa intindi ngivakhombisa ko lezi thungiwe wena. Thungiwe sikhona zinye nazi. Nazi thungiwe sikhona. Lezi thungiwe sikhona nazi. Ngifuna kubakhombisa ukuthi intindi ngisiyakhayo nazi.
basibone abantu South Africa. Ngikhuluma nani abalaleli emakhaya, ngikhuluma nani abamazwe ngaphandle, mungizwe Dr. Buwe uthini. Mumuzwe Dr. Buwe uthini ukhuluma ngokweqiniso. Abosifazana 5,500 ukubamba ndawo. U200 6 wamaqanda, ukwenza 30 wamaqanda, 6 wenaliti. Khilimora beshisi. Ereza yakho yokufaka umuthi utaba amwayi phakathi komzimba wakho. U200 no50 wamakosazana, u500 wasentabeni, 150 uhlwezi. Lo ngikhuluma ngawo umhlanga. Nazi intindili zenu lezi ngimkhombisa kuzona, lezi musilandayo nophondo lakhona kuhamba kanje Nkosi yamakhosi, nentambo yasesinqeni, intambo zo2 lezi kwazi kufikela wena, intambo nentambo ikhuluma into zayo, uphondo lihamba kanje. Lihamba kanje uphondo luzohambisana nentambo yalo yasekhalweni lakho ukuphakamisa, nemithi yokubethela yokufikela abathakathi phakathi komuzi wakho, nomafutha okugcoba, ibhodlela lakhona bathi amwayi for inhlanhla. Sizomnika nemithi yeloto lebe ngisho mina Dr. Buwe Mhlanga. Uhambe wozama nawe, kuzobonakala ukuthi uyozala nkomini. Uhambe wozama nawe, kubonakala ukuthi izala nkomini. Mina Dr. Buwe Mhlanga ngumuntu wokusiza abantu mhlaba wonke jikelele. Noma ubuya phesheya, noma ubuya kuphi, mawufika kwa Dr. Buwe Mhlanga ngoba kuphelile. Uzosuka uye eMalawi uye kuphi la uya khona, kodwa uzophinda ubuye ka Dr. Buwe Mhlanga ngoba ngeke uyithole lento uyifunayo le. Nazi intindili ngoba ngikhomba, intindili nazi mazi yakhiwe ngemithi yakhona yenhlanhla ziba kanje. Ziba kanje, nazi intindili siziyakhile, nazi ziba kanje mazi yakhiwe. Intindili izo le mithi yenhlanhla leke ihambisana nomuthi ubizwa ukuthi amwayi. Ngokuke yiko ke lo hizo intindili ziba kanje. Khombisa nonke South Africa nibone ukuthi Dr. Buwe Mhlanga ukhuluma ngani. Sikhuluma ngokuvikela umuntu phakathi komzimba wakhe. Ngoba ngisho ukuthi ngilapha zonke izifo, makuthi unalumbo likhona noma liphi ilumbo likhona phakathi komzimba wakho, ngiyalikhipha ngilahle le. Noma sinyama singaba singakanani ngisikhipha ngisilahle le. Kusho mina Dr. Buwe Mhlanga. Andikhulumi kakhulu, bengumazisa ngespecial 67 April. Sysefikile. Ngoba bengimduduze ukuthi bhalisani ngobuningi benu niyothola impumelelo. Seke kufikile. Ndikhuluma nani nonke South Africa. Ndikhuluma nani amazwe ngaphandle. Nazi nombolo za Dr. Buwe Mhlanga 065 674 8648. Ngiyayiphinda leyo nombolo 065 674 065 674 8648. Yesibili number 079 9 11 3242. Sibuye siyiphinde leyo nombolo 079 9 11 3242. Ilezo inamba ngitholakala kuzo mina Dr. Buwe Mhlanga. Ningayenzi
into yokuthatha ithombi Dr. Abuwe Mhlanga ngokwazi ukuthi Dr. Abuwe Mhlanga usebenze ngokweqiniso nawe ufuna ukusebenza ngokweqiniso ngamanga so uyathatha isithombi sami usifaka phambili sobhala inamba zakho phansi sewuyasho ukuthi Dr. Abuwe Mhlanga uyenza imali yamamiliyoni akunjalo mina ngenza imali ukuthi ingene kahle ingabi nomngozi uphakame kahle nasemsebenzini kungabi nobungozi uhlale phakathi komuzi wakho kungabi nomsindo kungabi nomuntu ukuhlaselayo uhlale ukhululeke liphakamise abantu bebandla liphakamise abantu bomsebenzi liphakamise abantu baningi noma uphi umsebenzi ukuwo noma uphi uzokuphakamisa ube indoda yamadoda ngoba nami ngaphakamiswa nawe kufanele ukuphakamise nawe ngabe nemona ngiyinyanga inyanga ibe nemona nenye inyanga akusiyo inyanga leyo mdakati inyanga ikabana nenye inyanga akusinyanga leyo mdakati ngoba inyanga zikabana inyanga ziyahlephulelana inyanga zungomndeni izinyanga siyazwana lokhu nginganako ngiyocela kwinyanyanga ukuthi ngisize ungakhaleli kulapha bonke abantu mawuhlulekile hambisa kumunye ayobona naye ungasho ukuthi hayi cha umsebenzi wami awuhambi ngiyothatha imali kwaMhlanga akunjalo ngoba phela leyo mali ngeke uyithole ngoba ngizaka kokutshontshela endlini yakho uze ufuna kulunga zinto asilungise phela mangihlulekile kukulungisa kwinyenyanga kodwa kuvamisile lokho ukuthi ngihluleke khuluma nani balaleli ngizwisise kahle uDr. Abuwe uthini uDr. Abuwe ulapha ngokweqiniso uDr. Abuwe ulapha abantu ngokweqiniso amahlanya abasifo sokuwa uhlangothi babalelwa inqondo anizwani umndenini uphuza kakhulu utshwala unasathana nzimu liyakutubela kophuza ngobhema amadrugs njalo uDr. Abuwe uyayikhipha lento ubuye ngendlela wazalwa yiyo ubaba nomama ukwazi ukwakha umuzi wakho usimame ukwazi ukwakha umuzi wakho usimame uphinde uthole umuntu webhizinisi ukuthi ibhizinisi lakho nalo lisimame ukwazi ukuhlonipheka nawe bangakuthathisa kwenyoni bangakuthathisa kwempukani ukhuluma Dr. Abuwe Mhlanga ngitshela nonke South Africa ngitshela nonke abalaleli uDr. Abuwe Mhlanga ukhulumayo bafuna ukufona anginaso isikhathi side ngikhuluma ngoba ngizoceda khona manje ngitshela koqedela umsebenzi yabantu lengiyenza ya 67 April vikilizayo nje siyakhala vikilizayo siyakhala vikilizayo siyakhala vikilizayo siyakhala kwa Dr. Abuwe kotola muti wenhlahla amwayi kotola muti wokuvikela abathakathi wahleka Dr. Abuwe wahleka Dr. Abuwe kusho mina Dr. Abuwe Mhlanga abalaleli nonke uDr. Abuwe Mhlanga lo mafuna unifonela unganifonela mafuna kungena kuringi ngena
uthi ukubuza nje into encanyana nje ngizophendula ukasabi. Kunzimalanga le. Kunzimalanga lehlele la. Kunzimalanga lehlele la. Enamuthi weqiniso. Ukusebenza muthi ngemvelo yaNkulunkulu, ngemvelo yabantu abadala bashona basishela thina. Sala Dr. Mhlanga uphilise abantu. Kwasho khehlalame lokho. Abantu bahluphekile emhlabeni. Naku Mhlanga. Sala uphilisa abantu Dr. Buwe muthi nawo. Ngathi ngiyabonga khehlalame la ngifundisa khehla. Abathakathi baningi. Masilele ebusuku siyakhuluma nabo. Bathi sibani banomlapheli. Ngithi hayi phela mina ngiyifuni lento oyenzayo wena yokuthakatha umuntu. Ngifuna umuntu aphile emhlabeni ngoba umuntu waNkulunkulu. Khuluma nani balaleli ku TV Dr. Buwe Mhlanga TV. Mawufuna ukuthi ubone muzi wami ngene ku website. Uzobona wonke muzi wami ubhale Dr. Buwe Mhlanga TV. Uzobona yonke into nomuzi wami ngendlela ngihlele ngayo nengane zami. Awulahleki nokulahleka.